La ubuza imibuzo emini. Wena uyaphendula. Siyezwana. Oh ayi. Ngiyezwa mnumzane. Ufundile? Eh ngifundile mnumzane, I'm education ngifundile. Ufunde? Oh ngifunde i-crash. Ngayingena eZandspruit. Isigebengu sidubula amadolo yasibopha. Okay. Mangabe kuduma izulu wenza njani? Ngishisa impepho. Hayi ke umsebenzi uwutholile. Eh, angizwanga unkosazana uphinde. Ngithi umsebenzi uwutholile uphasile. Awuthi ngiye. Agiye uhlaphaza igazi kodwa kodwa ngamakhala agiye umzukulu kangibo amadeba abovu osibaba amathambo amhlophe intaba emzakamlotho agiye mina ngingasaqali awutho awutho awutho. Induna enkulu umncedisi. Uyezwa ke bhuti, bathi ungathi indumu enkulu umncedisi, kuthiwa indumu enkulu umncedisi. Ngoba nawe usho into efanayo ukuthi induna enkulu. Sithi thina induna enkulu ngumncedisi. Uyezwa ke bhuti, nabo bathi induna enkulu. Hhayi ke sengizoyikhahlela phela manje. Sesikhahlelelwani manje, sikhahlelelwa indumu. We are the Manjingelano course. We are Manjingelane so We are the Manjingelano course. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelano course. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelano Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele khona. Labo hlaba yabahlaba hlaba hlaba mhlaba uhlale mahlalele mfo hlaba hlaba yabahlaba hlaba hlaba mhlaba uhlaba mahlalele mfo tulululele tululu tulululele Lalela-ke bhuti omkhulu, yazi la kunamathuba okuthi singaba senkingeni ngoba ngiyazi nje ukuthi njengoba siphuza nje kanje mase sisenkingeni wena uzosuke ufuna ukushaya umuntu umphula amathambo bese uphelelwa umsebenzi, kanti into yokugcina leyo engifuna ukuthi yenze, angifuni uphelelwe umsebenzi. Kodwa ke bhuti ngeke bashaye wena. Mina ngithule nje du. Thule ngathi ngidutshuliwe ushaywa wena. Never. Hayi phela bhuti, cabangela umsebenzi. Angifuni ukuthi uphelelwe umsebenzi ngento eyenziwe yimi. Ngiyezwa bhuti. Iyathi ungifihle lapha. Uyendula naka ngazabona. Ya, lalela ke bhuti. Uyabona nalento yakho. Leyo ukuthi ushaywe lokho ntombazana lokho. Okunomzimba omncane ngathi ulira. Ngeke ngeke bhuti. Mina ngiwise amantombazana amakhulu anomzimba omkhulu ngathi ubonakele locula umaskandi. Hayi bhuti, ekulweni phela kuyi ngomzimba. Yazi lo ntombazane leyo futhi uyashaya lo. Ngathi unomuthi. Ukangishaye nje ngizwe ngathi ngibanjwe ngezinye izinto. Hayi, bhuti ngeke enze next game. Yazini bhuti, kusho ukuthi sizophuza lo. Nami yazi bhuti wangitshela umzala ngalo ntombazane. Ngashaya inkani nje nawe. Kwangifica manje nawe ngelinye ilanga ngizakubuza sekushayile. Hey, mina bhuti. Hey bhuti, asisuke la sifihle khona lento. Siyohlalela ekudeni ukuze banganothisi. Asambe bhuti. Uyabona wena bhuti, ujimile impela, ujima ikarati kodwa ngesibhakela ngeke wenze lutho la kimi wena. Hawu, ebhuti ungathi uyabonisa kusodakiwe. Lalela bhuti, phela mina ngiyindoda bhuti. Mina ngingasuke ngikhumule khona la manje. Kahle kahle. Songafuna ukuqeda lo msebenzi ibhuti ngiceda kuwuthola yini manje wasodakiswa kwamzozozo lo wagomora lothi angadakwa nje bese sokhuluma i-English engazwakali. Lalela lana-ke wena bhuti. Yabona manje ngiyothatha lo tshwala lapha ngiyaphuza. Makuphela ngithatha le bhodlela ngikushaya ekhanda. Oh. Hayi bhuti kufanele ngichithe lo tshwala manje. Uchitha utshwala babani? Ngeke ukubone lokho. Ngiyophuza lo tshwala baphela le bhodlela ngikushayile wena ekhanda. Sho. Hayi bhuti kuyangihlula utshwala yini bakithi. Bhuti mina uba ngibiza endlini mina, ungi-challenge endlini ngikukhahlele mina. Ungasolo ungibiza emsebenzini ufuna ukungiqedela umsebenzini bakithi. Shit. Ngakubamba sathane, uphuze emsebenzini. Yewena bhuti, uphuza emsebenzini. Buyela. Uphuza emsebenzini bhuti. Hayi, ngeke. Hayi wena sesende. Ngizomlungisa la. Hayi wena sesende. Bengithi nami ngithi Bowuthi amasimba. Ngijwayela kabi. This is a dangerous group, groups that we're dealing with. We are mantshingelane zogo. We are the mantshingelano mgo. We are mantshingelane zogo. Yazi baba, sengiqeda ukubeka phansi impama. Hawu, wenzeni ke manje? Uphuze emsebenzini. Yazi lo mfana mina ngazi ukuthi kanti yini ngaye. Kungakho nje ngimsusile le eDondoni ukuthi abuye azosebenza ngapha. Ngoba le ubesehlala njalo ephuzile. Kanti utshwala kulunganga emuntwini osebenzayo. Buka nje ukhuzane. Waze wangena ngetshalo lapha ethwele iplastic ekhanda. Ngendaba yabo lobu tshwala. Hayi ke, ngizomlungisa-ke mina, ngizomlungisa ngenduku. Ngeke ngize ngizwe ngaye. Ya, vele ufuna ukushaya. Lizogobeka lisemanzi. Yebo, angazi kahle mina. Manje utshwala lobu ubenzeni ubusephi? Ngibuthathe bonke ngabuthela ebhukwini la. Wenze kahle azoya ikhaya emanzi nte. Hawu, isambani lesi. Yebo, jwayela. Ha, bhuti. Yabona bhuti mangabe uzongihleka ungezi nje vele. Hayi, ngeze kuzokuhleka bhuti. Yi-under yakho le. Yebo yiyo bhuti. Ha. Isesemanzi bhuti, imanzi ugoloko, ugoloko phela sanawo. Letha. Manje bhuti uzoyiphuza vele leyo nto. Into ayiphuza kusana goloko bhuti. Yo. Wayiphuza vele. Yazi ukuthi le under ngihlale nayo 17 days. Yayizwa bhuti. Ngiyezwa kodwa bese sesinganagoloko just ukuthi ngehlise nje bhuti. Hey. Lo ntombazana. He he bhuti. Ngoba kwangathi wena sosoba bhuti bamba. Lona yakho. Hayi, banesineke bhuti. Ngoba kwangathi sosoba. Yazi phela lo ntombazana umshaye nje vele ngempama utshwala bavele baphela bonke egazini. Shi. Kodwa nami ngikhuzile. Bosofuna ukushaya nami. Shit. Hawu, utomkhulu. Udla inyama ebomvu. Ya. Webhuti ngithi lana ngehlisa ulaka. Ngoba wena bosofuna ukungishaya emsebenzini. Hayi bhuti phela uxolo bhuti utshwala bengidakiwe bhuti. Maye wena bhuti mawudakiwe wena uba ubheke ije kumahlala uba udinga nithobelo. Ufuna ukushaya mina. Hayi ayiphele bhuti. Bekuyiphuzo nje. Okay madlalo. Awungiphe phela bhuti iqatha nami ngike ngizwe nje inyama ebomvu. Thatha bhuti. Hayi lehlile bhuti. Oh. Ha? Bhuti ngiyagada ngithi alehli. Ngifuna ukushaya isiqathulo emasendeni bhuti belizokwehla lishesha. Hayi lehlile bhuti. Awungiphinde phela ngelinye lokugcina bhuti. Hawu. Mali kubamba ufa la. Hayi ngeke lingibambe bhuti. Ukuthi ngisuke ngangahlafuna ngithathe mawala bese ngijabule kakhulu wena bhuti. Ngeke kusangibamba. Lapho. Inyama ehlafunwa kahle. Ah, Ngizohlafuna bhuti. Ukube kukade ugwinya. Thatha. Hayi mnandi yabo. Ngiphelile madlala. Hayi mnandi impela yona. Ngiyabonga madlala. Uyithathaphi bhuti inyama ebovu? Ngoba phela uma ufika izolo angayiboni. Ngithathe lapha uma ukhuphukela ngaso sitolo. Hawu. Uthengisa inyama ebovu lapho. Ah. Andaba bhuti bekunenja eshayiswe imoto efile. Mina ngiyithathe samuntu oyoyilahla. Yiyo le. Hawu bhuti. Ungidlisa inja. Akusinja le. Ngani uthi inyama yenja uqeda kusho nje. Yebo, inyama yenja akusi inja. Futhi yeka lento yokubiza le nyama yami yenja ngenja wena nja. Hawu bhuti cha yimbi inhliziyo yakho. Bekufanele ungitshele mos ekuqaleni ngaphambi kokuthi ungidlise. Ima ho. Ima ho, ima ho bhuti. Kwangathi soyalwa nje manje. Hhayi angili wena bhuti omkhulu. Angixolise nje ngoba yimi ohalile. Ngangijwayele kabi madlalo yesu. Ngangijwayele kabi bhuti. Hhayi ayiphele bhuti omkhulu. Ngizokwenqa. Yafuna limkhathi. Hayi, angisayifuni bhuti ngeke mina ngidla inyama yenja. Mhm. Ngizodla. Nomkami uyazi ngathakwe ekuseni ntovuka ngifunzile ngifike ngengane bathi baba ngathi uchamile ngithi mina azange izolo nesikimu sami besiyophuza egambeni uboshele i-drink and driving mina ngayiphuza yonke imali yebheyili kuthiwa uma ngidakiwe bese ngiphikisa nebhayibheli ngithi adam was a gay and eva was a lesbian uma ngidake kahle mina intombazana ngithi ngishela manje inkomo after hour ngiyayishela futhi sihlangane ku-dance floor phinde ngiyishele futhi ayi uyabona bhuti-ke ngiyakuvuma impela manje Yabona uma usushaya kanje ngiyakuvuma mntana mama. Hayi, yabona wena bhuti. Ngifuna ukuthi uma ngifaka no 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 Steven eh emovie. Shayise kwengane. USteven Seganda lona ungashayeki. Bhuti. Hayi uSteven Seganda. Steven Seagal. Uzoshayela lo kuBra Steven. Hayi kuyafana mani bhuti lento. Ah, hey bhuti, awume. Awungiyeke mina ngezinto ey'fanayo. Awuthi ngijime, ngigeze, ngilale. Uyabona kusengiyi-supervisor. Ngifuna kusetshenzwe ngenye indlela. Hayi bhuti, ngicela ukuthi ungivuse phela ekuseni. Yazi ifoni yami inenkinga la. Ungangishiyi endlini. Khululeka, khululeka madlala ngizakuvusa bhuti. Hayi, ngiyabonga bhuti. Hawu, uzalo lami owakuphi? Oh, wakuphi wena? Awu uyayishaya kodwa bhuti. Bhuti, wenzani ke manje? Bhuti. Eh. Hey bhuti, ngiyakuvusa. Phela kufanele kuyiwe emsebenzini manje. Manje ungaze ungithele ngamanzi endlebeni pho. Hey bhuti. Mawulele ngesikhathi sokusebenza mina ngenze njani? Hayi bhuti ngeke angiyifuni lento oyenzayo. Uqale wangidlisa inja wena. Uyabuya manje uzongifaka umunwe esweni ke phela uma wenza nje. Ima ho. Ima ho. Ima ho. Ngathi uyalwa nje bhuti. Hayi angili bhuti kodwa ngelinye ilanga ngizolwa uma wenza nje. Angiyithandi lento oyenzayo. Kuzoqhuma ubuduku duku uthando lwamahasha. Angifuni mina ungibuyisele kaSathane. Ubuyiselwa yimi kaSathane? Oh ungazongihlwanyisa wena. Mina ngilithole vele kwaSathane. Vuka ugeze man damn it. Lokhu bhuti lokhu. Ngelinye ilanga uzothi ukuthi ukuthi ngiyadlala ngikushaye kwamampela. Ngikushaye nge-tombstone ngikuthele phansi. Angidlaliswa kanje mina. Bathi ngipap ngithi I know when I'm proud. Ya bhuti. Uyabona lapha emsebenzini bhuti. Ngifuna ukuthi masifika nje sihambe siyochecka labo matshingelane. Sike sibafake induku nje strong impela. Khululeka bhuti. Mina uyangazi ngiyabhaqabula mina. Lokhu futhi sengingumongameli wabomantshingelane umhlaba wonke jikelele. Beka kimi intamo. Hawu. Bhuti omdala, wathi uqhashwa nje izolo lapha kwakunene. So uthi ngumongameli wabomantshingelane manje. Ebhuti imaho. Imaho. Nami angikudlelanga umona. Yebhuti, Uyazi ukuthi mina kudala ngigada mina. Ngigadele izimvu kuboFilipu, ngigada ngishaya abafana bakamagade, abafana basesikebhe, ngigijima mina nezimvu. Bonke bobafolo bebasizwa yimi ekugadeni. UThami lo wakamsibi washaywa yimi athi uganga ngezimvu. Manje bhuti angithi mina ngakufica sowugada le kaHrobo. Yebo, eLeslie. EHrob, eHrobla nakhona ngigadile. Uyakhumbula ngesikhathi ngibopha uMontane athi utshontshe iyogadi. Yeyi yeyi yabona ke lapho bhuti. Ngakubona impela ukuthi usebenza ngempela ke lapho. Hayi bekungagcini lapho bhuti. Ngake ngashaya abafana baseyitandini mina sino Shell Boy esilahpani. Kwaba kuncane indawo. Hayi asambe bhuti asambe singaze sibe late emsebenzini. Hayi mina ngidinga ukula impahla zami zinetha imvula ngadakwa ngikhona ukuthula Mr Dabaza hayi mina ngisazi noma kushisa ephaketheni lami Eh nkosazana yazi njengoba eh mina sengingumongameli wabomantshingelane bonke jikelele ngize nje la kuwe nkosazana ngithi umnikeze isibhamu sami nabozankosi ngemidlalo yigebengu Hayi wena, ngoba uthunywe kwashesha wabuya. Uzothola idonki phiri nozankosi njengabanye. Ima ho. Ima. Manje isigebengu ngisasidubula ngani mina? Kanti ubani vele othe ziyadutshulwa igebengu? Lalela uma ngabe kukho okunye ngicela ukuthi uphume la e-ofisini yenkosi. Lalela ke nkosazana. Bengithi mina noma ke uyabona unginike ilo isibhamu noma lokuyithoyisanyana nethi kube insimbi. Just nje ngiphatha intwanyana nje. Hayi vele. Ungaze ungisanganele. Ngizothola ukutholwa abanye. Ngile futhi ngisafuna ukuyokhuluma nalokhu bakho. Ngibheka phansi ngale ndaba yakhe yotshwala emsebenzini. Awu, awu. Hayi ngiyamxolisela ngisalomxolela. Hayi yena vele ngimxolele. Kodwa-ke kumele athole noma impama iyi-one nje umjwayelayo. Hawu, bakithi umfowethu. Awu, Ntimande, Bambuluyi, singaba zimbili zafika nonini. Hawu mphathi wami, uyazi wena ukuthi indoda inamaphutha. Wena wakho amaphutha unkunku utshwala udakwe emsebenzini njengosibeko lo wemzini wensizwa. Hhayi mphathi wami, lokho lokho loya ngiwuthole lapha edustbin. Ngiyasola ukuthi ubekwe ngubabuthongo noma yilo mfana lo ulindelani. Usuyabheda ke manje. Dlula ngale undodakazi ukulindile. Hawu, mphathi wami, ngiyoshaywa futhi. Yazi ukuthi izolo ngithelwe ngogologo ivuvuzela manje ibovu ngathi umlomo kaKhuzani lo owayivotela wahlukanisa unyaka. Ngiphinde ngiyoshaywa futhi. Hayi, anginandaba nakho lokho mina okukhulumayo. Hawu, mphathi wami, angazi noma ngingathola nje isinxephezelo nyana esincane yini. Kodwa mphathi wami, ekupheleni kwenyanga ngizohamba nobhuti wami siye le emakhaya esikitana. Ngizokuphathela inkukhu enkulu engangezinqe zalo mfana lo ojimayo ashaya ama-squat. Hawu, kanti nifuyile kini? Hawu, fuyiwe mphathi wami lapha. Fuywe yonke into, khona wena nkukhu, wena dada, khona nenkukhu nenkomo zobisi imbala. Hawu, yazi ngiyayidinga le nkukhu. Kodwa kwamanje ambuye ngale kundodakazi. Hawu mphathi wami, sengixolise kangaka ngaze ngakuyenga nokukuyenga. Usaphinda futhi ungimikise endukwini. Hayi, hamba wena. Hawu. Mphathi wami. Awu, Mntimande, Bambolunye. Awuwazi waba muhle ke mphathi wami. Uyabona manje masimuhle kanje. Ngathi ngisho majuzi uqobo lwakhe. Oh, uyazincengela. Qamba ushilo ke mfana nje. Ah, hayi wena nkosazana. Le bhodlela lela ngithe ngithi ngiya lapha edustbin ngathola khona. Ngiyabona ukuthi kusho ukuthi bephuza usibonile ngoba kule weekend ebeyele ekhaya kubo kwaMfene. Uyachubeka uqamba amanga. Ngikubonile phela ukuthi nawe busudakwa. Hayi wena nkosazana bengingakadakwa mina. Kusho ukuthi bengime eduze kwa Big Boy. Nethi manje uBig Boy nguye okade edakiwe. Wase uyabhodla. Mayebhodla ke ngase mina ngiba seplakini. Hawu nkosazana songishayelani manje? Yini uphuze emsebenzini? Manje lokho kusho ukuthi umshaye ngempama pho. Yini khona into ofuna ukuyenza? Ha ha. We are mantshingelane zogodi. We are the mantshine. Kwenzekeni? Ngikuhlengile ucishe wafa. Eish hayi ngiyalibonga usizo lakho bhuti. Webhuti, lo ntombazana ukushaya ezalo wakuthwesa iphente ekhanda. Manje wena uhlekisa ngaloko. Hayi, ngeke ngihlekise ngokushaywa kwakho. Ebhuti mina ngijima ikarati mina. Ngishaya ikata 1 till ikata 40. Ngeke nje ngishaywe umuntu wesifazane mina. Hayi angiyeke bhuti. Nami ngangisho njalo wangitshela uGundwane. Nganginenkani njengawe nami. Uyabona ukuthi ngikuphi namuhla. Hayi, kanankinga bhuti, buka nje unjani umahliphihliphi ngathi maphaqa ugqobo. Sukuma siyohlola bomantshingelane la kuyasetshenzwa phela ngawusolulalile wena la. Eish awunawo amaphilisi ekhanda lapho. Maphilisi enhlungu lutho. Awekho bhuti, uhamba nje unje angithi wena bofuna ukushaya mina. Bo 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 ubheke nje kumatala. Bakutholile bhuti abangangawe bakufasa amangqingqi. Eyi asabe. Asambe bhuti. Vuka bhuti wami. Buya ngikuthintithe bhuti. Sukuma bhuti. Sukuma bhuti uthintitheke. Yebo. Ngiyabona. Kunjani? Ah, zalo. We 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 bhuti. We are manji, we are the manjingelano. Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele khona. Labo labo mahlalele khona. Labo laba. Yabahlaba. Hlabu hlaba mhlabu hlale mahlalele mfo hlabu hlaba yabahlaba hlabu hlaba mhlabu hlabo mahlalele mfo.